Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you guys. Ngiyamemeza ngoba ngine flu izwi lami aliphumi kahle. Le flu nje loba ibatshazwa ke iyaphuma iyangena. Nakho uthanda nesithembu sizoxoxa ngalo siyaxoxa kule channel uze nje ngomqondo ukuthi siyaxoxa guys, akukho okuningi. Kuthanda nesithembu ngoba manje silandela amagama kaBaba uMseleku awasho phakathi komndeni kaVuyo nakuSibindi nakuVuyo. Lana kuthiwa khona izinto ezenziwa uSibindi uzifundephi. Mawufika lo season 2 njengoba episode 3 mangakhuluma iphutha, uSibindi uthanda ukuthatha imizwa kaVuyo ayibekele kude, akaconsider imizwa kaVuyo kule season. Uvela ngokusobala ukuthi akamlalela uVuyo nemizwa yakhe futhi akanaki ukuthi uVuyo uzizwa kanjani ngezinto. Usethi kuBaba uMseleku, because ngizokhuluma ngoBaba uMseleku, sithathe izibonelo kwizinto azikhulume kuThando Nesithembu. Uthi uBaba uMseleku akazi ukuthi uSibindi lento ayenza uyithathaphi. uMangwabe noMayeni noMacele noMakhumalo bendawonye batshelwa indaba yokuthi kunonkosikazi noma kunamakhosikazi asebenzisa umuthi athakathayo. Lo oveza lokhu ukuthi kunonkosikazi ophatha umuthi noma amakhosikazi asebenzisa umuthi, ubaba ofanayo ofisa i-unit kulamakhosikazi. Kwaba nesikhathi la amakhosikazi amanye engekho, kukhona uMacele noMayeni. Wathi ubaba lo ocela i-unit kulamakhosikazi kuMayeni noMacele, amakhosikazi akhe awaphephile ngoba kunonkosikazi ofuna ama-password efoni, and leyo nto imenza ukuthi acabange ukuthi lo nkosikazi engenza izinto ezimbi kumakhosikazi akhe. uSibindi simthola ehamba phezu kwemizwa kaVuyo na-social media elekelela la kuhlekwa khona uVuyo, la uVuyo kutholakala ngathi lama-comment amenza ihlaya. Nami angazi ukuthi uSibindi ukufundephi lokho, kodwa mawukuthi iyona ndlela yokwenza imali, asithembe ukuthi bonke bayabhenefitha. Kodwa lapha kuThando Nesithembu, lamakhosikazi abuye ehlale ndawonye, abanye baya-understanda, abanye aba-understandi. Mhlampe ngesinye isikhathi bayabuzana bobawu-4 ukuthi ngabe ngempela ukhona yini ophatha izinto ezithile, ukhona yini ozama ikheni, ngoba lokhu kuphume ngohusband. Uhusband ongakwazanga ukuthi uma le ndaba ibucayi akakayifihle, ayibheke ngenye indlela ukuze kungabi khona ukubukana okuthini phakathi kwamakhosikazi. Bayayazi ukuthi ubani akakaveli, kodwa mase silandele mabekusho leli gama lokuthi kunokuthakatha, ikhamera yayihlala inkosikazi oyedwa nasesithi hayibo, wayesengathi bayamsola, uyabo. Kodwa lokhu kwenzeka kuThando Nesithembu. Ngapha kwizingane zesithembu kuthiwa uSibindi lento ayenzayo yokuthi engasaconsider imizwa yomunye amthandayo, angamvikeli, njengoba nje seveza ukuthi lezi zinto ayayecomplaine ngazo izinto ezingathishu. Ngale kuThando Nesithembu kunamakhosikazi amathathu, manje asemabili abekunovela ukuthi awajabulile, kodwa kunokuthi ku-attend ukuthi yini le yenza lamakhosikazi angajabuli, kuvela ukuthi lamakhosikazi against ubaba wekhaya. Akulandeleli ukuthi yini lo nkosikazi akhulume kanje noma imizwa yakhe yini abe nalokhu nalokhu. Uma futhi u-social media usuqhubeka usukhuluma ngempela ukuthi lona mhlampe bamthatha endaweni eyayiphansi kakhulu, kubukeka ngathi yinto engathishu ngoba vele isuke iqalwe ubaba kwisho. Akukwazi phela ukuthi sifike sizwe ngayo ubaba ukuthi wayethi uzongena kumnyama kubomvu.
Isimo esithini esasimenza asho njalo, okusho ukuthi wambona desperate. Yena wayesethi-ke uzomcwebezelisa njengoba esecwebezela kungenxa yemali yakhe. Ngoba ecwebezeliswa imali yakhe okusho ukuthi akavume lonke iculo alihlabelelayo naliqalayo. Uma unkosikazi esesho ukuthi lana kumnandi, hhayi, uye lo omosha ikhaya, akekho kumbona. Ngapha kwizingane zesithembu kushiwo kuma-viewers ukuthi lento uSibindi aseyenza kuVuyo akwaziyo ukuthi uyifundephi. Nami angazi, bengithi nginike kodwa lezi iy'bonelo izinto ey'vele laphaya kuThando Nesithembu. Nomunye unkosikazi kuze kwathiwa le position akuyo siyosala nje sesiyibuka kuthiwa yiyo i-position yakhe, kodwa-ke isisindo sakhona asisekho. Kanti thina sizwe ngaye futhi ubaba lo ethi leya position ihlonishwa kakhulu, ngisho izindlu zime zaziwa ukuthi zimi kanjani. Ayikho into ayoyenza iceze. Waze wathi ngisho unumber 5 uma ufike kuleya position uyomthatha ngoba leya position ivume izinto eziningi ezenziwe uyena. Izolo ade nibuka uSibindi kwathiwa uSibindi akwaziwa lento ayenza kuVuyo ukuthi uyithathaphi. Ivale-ke le video, ngiyabonga i-support. Isikhathi guys siyangehlule, ngaze ngahluleka yindaba yesikhathi. Sokwenzenjani ngoba phela manje asisaxhumani kahle, asisaxoxi ngendlela efanele. Ngixakekile guys, ngixakekile. Angeke ngikwazi ukuthi ngifeyile ngimdala. Yebo, ngizama indaba yami yemfundo ukuthi ibhalanse. Ngapha kufanele ngize ngizoxoxa nani phela ngoba niyangisiza ngale support, kube khona okuncane engikutholayo, kodwa isikhathi siyanqaba. Ngesikhathi sinqaba ngithi ngiyalunguza ama-comment, ngivele ngithola abantu bengihliphiza bengishela into engingayazi, ngithi awe ma, kwaze kwenzeka ngesikhathi esi-wrong la engingakwazi ngisho uku-address izinto engeke ngibone ukuthi awuseyiphume eceleni-ke lezo. Kodwa ngiyabonga kakhulu i-support, ngiyabonga guys, ngiqhubeke ni-support nabanye. Bye.